Latest leli blue alisuke la eduze kwethu. Le latest eli blue angazi kuchaza ukuthini lokho. Mawusuqedwe igidi yashinkabi zonke ibuye zizwe lapha. Abagidi bengoma bonke ubusezokhuluma nabo. Singakhohlwa lokho. Hayi lokho kucatshanga u. Le latest eli blue lapha ya we bafana besikole. We bafana besikole. Hayi vumile impela ya. Shaya
Mathatani abazongena unumber 6 abazongena ungabaleki bafowethu cha uma ubuyele ngaphakathi ungabaleki unumber 6 ozongena kuthi unumber 5 mkhandlu isingaphakathi kwethu bafowethu ngizocela nje ukuthi nalapho emuva siyiphathe kahle nalawo ethembeni siyiphathe kahle ubephelezelwa-ke unenduna nayo induna yenkosi la ngaphakathi ubaba uMdletshe. Ngiyabonga.
Amen.